labo. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Baba, sesifikile emzini wendodana, sesifikile Baba wethu engcwele. Sesizokwenza umsebenzi ubekile enhlizweni zethu. Baba, sizoletha udumo lwakho, sizoletha Baba izwi lakho, sizohambisa Baba injabulo nenduduzo epheleleyo. Baba wethu engcwele, noma isimo sinje, siyakhuleka egameni likaJesu ukuthi imimoya yonke kaSathane kho ingabambi noyedwa, ngoba wena uThixo wethu, Baba wethu osivikelayo. Siyabonga Thixo wethu ukuthi kufikile lesikhathi ebesilokhu sisicelile kuwe, wasenzela sona, noma abanye bengasaphumeleli ngesimo zikaSathane, kodwa siyabonga ukuthi bakhona Baba unamandla wonke. Sesithatha udumo namandla nobukhosi nomngcwele sibunika wena manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Good luck guys, we're starting. Ngiyabingelela abazalwane, ngiyalibonga lethuba. Umama ozala uGugu noSakhile Mbatha waba umntwana wami kamoya, ntombazane yakhuliswa yimi. Ngaqala ukufundisa ukuthi ukuhlabelela isikhalanga ufuna kube neorder nokuzungeza. Ngangimbiza ngokuthi uma-Eri. Later when we were on, siqhubeka ngokukhonza livuta ivangeli, singena nale ntombazane la kungangenwa khona. Sasingena ngogcobo because she was taught ukuthi angeke ahlabelele mina uma engagoyile. Would never go to any isiguqo sivuka emzini yethu. Will never go to umlindelo singagoyanga the previous day. That's how, because isifunda sami sasikuthi funakala singena sibe sembethwe inkazimulo. As we went on, uMandoza Petros Mbatha wasuke eChristian wazojoyina isonto. Wayibona lentokazi, wayithanda, baliqhuba uthando labo ngabashadisa. Kwase ke kutholakala uGugu, kwase kutholakala ke uSakhile bangabantwana bakwaMbatha. Therefore, this young man and this young lady, they became my spiritual kids. Wherever I was, nasizoqala sicabanga ukuthi sizohlabelela ini, bengizohlala nabo ngibatshela ukuthi uNkulunkulu uthi asihlabelele ukuthi. Then I'll give them the lyrics and Ushandu
will be able to combine the music. And that's how we worked. I would come with lyrics, enye itune iqhamuke. Now, noma ke sokufike ukwehlukana, that bond yokuthi laba abantwana bami noma eselala engasekho emhlabeni uEsther, that bond remained. Okay, mawusikala ngekhala ngicela simene. Yiyo lena icula yiyo ngizeyo. Guys, seni settled in the right. It's now committee la ungangena khona. Yes, baba Mina kumele ngibanje so khona le into khona so ikhuluma ibase ngale so angeke mina ngimela ukuthi bathi Well, okay. yes. No, that's fine. No, that's fine. Imari sifutho sawe mase kukwenzakala. Yes, isifutho Ngoba ngeke uzusibone so. Yeah, no, so nasimi. Isifutho asimi guys, ne? Angithi niyazi. Yes sir. But ningagqola nithathe kahle ningagijimi. Good morning South Africa. Abalandeli bonke nababukeli bohlelo esikulo Believers in Christ and our friends and fans. Umhlambi wonke kaNkulunkulu. Igama lami nguVusumuzi Mandlazi. I am the presiding bishop of Believers in Christ and the successor to the founder. The albums esinayo inama different messages akhona. Actually, we are coming to you nama albums amathathu. Umlayezo esinawo this time around, we are sending people back to Calvary. Sibuyisela abantu esiphambanweni bazalwane. We have realized ukuthi if as the church we are not taking the space and make available as much as possible umlayezo wethemba ezweni lonke nakubazalwane bonke, now people will have no choice but to begin to consume that which is available around their space. Bese ke through social media abantu basuke la kufuneka ukuthi babe khona. We are taking the space to us to say to you, back to God, back to salvation, back to the love of Christ. Sibaba sawena. Situmisa wena Ukusukela iBelievers in Christ have started recording songs and music. Namhlanje sesinama albums awu 17. This includes, by the way, Abeslisa kanye neBelievers in Christ Mass Choir. Now this time around we'll be coming to you with 3 albums, which will include the single album, Ye Legacy of the founder of Believers in Christ as the chief chorus leader, Ebandleni. And that is exciting to us, Bazalwane. So you will see Uguti year to date will be sitting at 20 albums since the inception of Believers in Christ. Situmisa wena wedwa Ngihlala ngibuzwa njalo ukuthi kungani ukuthi amabandla athi nayisungula nje abeseqala ukurekhoda. Bangibuza abantu ukuthi mkhulu ngabe kulungile lokho. Some other churches record because they want to be popular. Popularity. Babona abanye berekhodile nabo sebefuna ukurekhoda. Abanye ukuthi they feel ukuthi they are better singers than others, so they must form a group and start
a church bacule to outclass the people abaphuma kubo because bazibona bengcono. A lot of churches zala eZion ziqalwe abantu abahlabelelayo umoya uqembuka ula kwahlabela. The demon is very rife kubantu aba-talented ngokuhlabelela. Abanye-ke they do it because they want very honestly to advertise their church ukuthi sesila sesiyahlabelela. Kodwa abanye when they come ubabona ukuthi noma bephumile uNkulunkulu babekele lukhona ucobo olthize. You know, alibeke ulibone na ukuthi ucobo lwakhe lo muntu. I want to state this again about uShandu. Uphuma la, udrelwe yimi la. There's type of music he has. Elucobo lakhe, he started it. Waba uye, kwaba nje uShandu lo. And then umshengu wa remain uye. So therefore, I am saying, whenever you start a church, don't have negative ideas and agendas. Yenza sure ukuthi uthunywe uNkulunkulu. Uma ulapha kuzobonakala ukuthi uyakopa noma unomona noma uthanda ukuvela noma ucotshiwe. Hayi isikhiya ngisithembu ngala silelesini. Leyo mambani leyo. Bekumele sibe nemvubu la kahle kahle. Ubonga nje. Maphathi. Laba balana ne ilaba abalidayo. Not ama high 10. Na le gang ayiphumi. Siyambona. Yeah, not ama 10. Mlandela. Hayi uhamba yedwa. And then ama okay sibane. Yeah, hamba futhi ngizokulandela. Sonthini sana zonke ingoma niyangena? Okay, ilist go. Ngizela ngashisa yabo. Umama uyiphethe uyazi ukuthi obani abacula manje. Ya ngizela ukuthi singaqala abo for ukushisa yabo. Yeah. So mhlambe si release abanye abafew. Uthi ngumthosha. Umama yebo Danko. Mama Shanu moya. Danko. Danke. Yashisa. Yini ufana na yini umuntu omlungiselela. Oh, cool. Oh, Danko. Danko. Siyabonga tena. Ora, mama ukuthi ngisakhuluma ngaphandle.